Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibhalile namuhla ubhale kanje. Ngisalindile nje ukuchaza, nawe ungakwazi ukubuza umbuzo wakho ku-comment, sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo, sikuchazele kabanzi ngalokho odinga ulwazi ngakho. Osibhalele namuhla uthi-ke, nginokuphupha izinalithi eziningi, ngabe-ke lokho lelo phupho libika ukuthini? Iphupho ley'nalithi alikho lihle. Lelo phupho lisuke nalo lifaka abathakathi, okungenzeka ukuthi-ke khona umuntu ogangayo, ngingasho kanjalo. Kwesinye isikhathi kuyaba ukuthi bakugadla ngesichitho. Alikho lihle, kuzomele usukume usheshe njengoba siyazi amaphupho ayisibonakaliso. Ngakho-ke wena uma usubonile bekubonisile, sukuma phela ulungise uma kumele ulungise. Ungakwazi-ke ukusi-inbox-a sikuxhumanise nogogo ozokwazi ukuthi ekusize. Ngabe udinga isiwasho, ngabe udinga imithi, ngabe udinga iy'mbiza, konke lokhu-ke akwenzayo ekwazi yena ekuposele kufike ngokushesha kuwena. Okwakho ukuthi usibhalele, ucele ukuthi ucela sikudlulisele kuyena, u-subscribe-e, usilandele yonke indawo. Kwi-comment ubuze umbuzo, ku-inbox ucele inombolo ka-WhatsApp. Ubuze umbuzo kwi-comment, sobe sesikwazi ukuthi sikwenzele nawe eyakho ividiyo ezobe-ke iphendula lo mbuzo ozobe uwubuze wena. Nisale kahle.